Ngikusho la ukuthi uma ngabe ukuthi umgibeli osebenzisa lezi moto ukhalaza ngokuthi uhlukunyezwe udriver lezi moto, before abhale istatement eside esikhulu esikhuluma isingisi mhlambe esiphezulu, siyacela ukuthi umuntu akaveze lokho esengikucelile. Nansi itrip ekade ngiyithatha isuke endaweni ethize iye endaweni ethize, imoto inhloboni, uhlobo lemoto, udriver, inumber plate, everything. Uma ngabe kumesha lezo zinto sizobe sesilekelele ekutheni udriver simthole. But njengamanje kwi-statement ekukhulunywa ngaso samfowethu ayikho into ayivezile nekhomba ukuthi itrip ubeyithathile wasuka phi wayapi kwaphelelaphi. Sibone istatement esibhaliwe, akukho ukuthi nanga udriver weBolt or udriver wa-Uber ebengimrequestile ngisuka endaweni ethize ngiye endaweni ethize then ngase ngithola sengihlukumezeka noma sengibanje inkunzi. Njoba usho ukuthi ayikho into yobufakazi kulokho ngoba yena uyakuveza ukuthi indlela ahlukumezeke ngayo yilena le. Enokwesibili angicabanga ukuthi lafuze mhlawumbe makuthiwa uhlukumezekile la kuyona imoto le sikunzima kabi ukucabanga isikhathi sokuthi kusafanele ukuthi ngiqinisekise ukuthi ngithatha ubufakazi bonke obufana nalobo. Nina nithi kune-email okufanele bekhona, lo email leyo kuyiyona ephethe imininingwane yonke. Abanye bathi ayikho into enjalo. Ikhona mangabe like uma ngabe uzosave inumber zakho efonini yakho, ngiqale lapho uyayisave inumber uchoose ukuthi ufuna zibe sefonini noma zibe kwi-email. Once wena wakhipha icard lakho wathatha i-email yakho wayifaka kwenye ifoni yomunye umuntu, yonke lento iyabuya kuwena, yabo. Njengoba thina si-KZN e-hailing council sike saxhumana noBolt, uBolt ukushilo ukuthi ayikho itrip ebekhona eyenziwe umfowethu ngalezi ikhathi ekhulunywa ngazo, but itrip evelayo itrip esekuseni ngabo 3 nakhona lapho fanele ngabe yena uzivezelile njengoba sengishilo ukuthi nayi imoto engithathile imoto so sikwazi ukuthi thina njengecouncil sikwazi ukusecurate imoto sibheke simthole udriver. Levela ngokuthi ekuseni yapi ngoba uma kuzwakala ngalabo 3 2 bese requestelwa ukushiya imbuzo ke lapho. Nakhona lapho mangabe ukuthi umuntu kubamba inkunzi ubani orequestelayo? Umuntu ofika kubamba inkunzi bese yakrequestela again kade usureportile ukuthi wena ubani inkunzi. Yakho evelayo le yasekuseni at requestwa nina njenge e-hailing nithola kuBolt ibiyapi lo trip leyo ibani imsapi kanjani evela ngo3 ekseni. Ngicabanga ukuthi ibisimise endlini amaphutha enziwa abafowethu la, ake ngibeke kanje lento, yabo. Ukuze kuthiwa e-hailing usuke uverifye udriver nemoto ayidrivayo ukuthi imoto yakhe le wena urequestile, yafika imoto yamesha nezinto ofuna ukuhamba ngaleyo moto. Iproblem eyenziwa abafowethu la beze beyithole sebebambeka abanye ukufika ukubone uhlobo lemoto, lezi imoto isebenza e-hailing, ufika ucela umuntu ukuthi ungangibeka ngamalini endaweni ethize. Ngaleso sikhathi sekuthatha lo muntu kunokwenzeka noma yini endleleni, awukungitshele ukuthi ngalesi sikhathi sekwenzekile sizokuthola phi thina sikudingayo. So umndeni wakho sabangani bakho ngoba wena ucela umuntu akade eyimele noma uqhwetshiwe wabizwa kwathiwa wozogibela naye imoto wathi wena uzokhokha u150 navumelana. Uma ngabe kusala ifoni yakho kusala iwallet yakho kulo muntu uzomthola kanjani? Kanti makuthiwa sikhuluma nge-e-hailing sikhuluma ngomuntu osukumrequestile wafika nemoto yakhe efana nale ela kwi-app, kwawuyena udriver waverify zonke lezo zinto, then bese sikukhuthaza ukuthi umgibelo walezi imoto share itrip nomuntu omthembile, nomuntu osendlini noma nomuntu osekhaya. Ngihambe nomzwa kaNgcobo uhamba ngemoto so yonke into iya corresponda, ngingenile emotweni ngihamba naye. Then after that mangabe usufikile la ufika khona usuzokwazi ukuthi futhi uphinde usho ukuthi hayi usengibekile la ngifisa ukuya khona. La uma ngabe uzobhala incwadi wena uthi mina ngibanjiwe, kodwa manje lemininingwane esicelayo thina ukuze sikwazi ukubheka udriver ayikho, sizokuthola kanjani? And uBolt uya confirm ukuthi ayikho itrip ebekhona uMaxen ekuyona iyona lengaveli. Ayiveli kanjani? Ivela kanjani le bese requestelwa? Angithi phela lena angithi lawo amanye previous ayavela efonini yakhe ngoba phela umfowethu esimcelile thina uhlangana naye workshop uyile bahlangana naye wathola ukuthi akhona amanye ama-trip, but le trip ekuthiwa nje kuyona siyibona embheka behleli naye workshop eThekwini. So kwenzeke kanjani ukuthi kuvela ama-trip ngemuva le wena obanjwe kuyona yokuqala ayiveli?
kanti kwenza kanjani? So le email nikhuluma ngayo ukuthi mangabe usuku request ukuthi mhlawumbe mawukuthi ya requesta kufanele yonke bese kuba ukuthi makhona inkinga osubhekana nayo sekufanele ukuthi uvule ifoni noma computer ubheke email address kuvele yonke imininingwane abathatha into enjalo mhlawumbe manje kufanele kucaca ukuthi ifishane isebenza kanjani lo suke isuke ingezuvela njengoba wena urequesta imoto kuvela yonke into ibe in colors. Mayisivela ngemuva ngithi uyobona mawusushuthe isithombe bese uthola ukuthi mhlambe sesidelete mhlambe kusele ukuthi la kufa ikhanda lomuntu but amagama nemoto kuyavela yabo kodwa kusuke ngingafani nje ngoba yabona mangase ngikuvezele ngikhulume ngento oyibona kodwa nawe uyawazi uBolt ukuthi mangabe uBolt urequesta kuvela umuntu ombona ukuthi umzongcobo lo mayesefika usuyambona ukuthi ubani mangabe kungesiyena uyakwazi ukubona umuntu esithombe akuyena lo even nemoto mangabe ifika uyazi ukuthi mina ngirequest iToyota then manje kwasekufika uVW iproblem yenziwa abantu ukuze bathole sebele imali iyona le ukuthi umuntu athi ngijahile usechazela istory udriver ngijahile ngicela ungibeke endaweni ethize urequest imoto enye wena why ujampe emotweni oyibona kahle ukuthi akusiyo uyenza kanjani lo phuthe njengana leyo so la ngoba nike naveza nokuthi kwesinye sesikhathi kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu akuyibona aba requester abangena kwi-e-hailing ngoba siyazi ukuthi lezi imoto isebenza kakhulu ngomoya ngenetwork kodwa niveza ukuthi laba bantu basuke beblockiwe ibona abagcina benza ubugebengu lezi imoto anazi ukuthi bangena kanjani mhlawumbe kwesinye isikhathi manethi nabheka nenze research nithola ukuthi kuvele enye imoto kodwa ku request enye mhlawumbe leyo moto leyo kade yafa yenzeka kanjani lonto ngoba lokho Mr. Ngcobo kuzoshiya umbuzo ukuthi kushuthi akukho ukuphepha kahle kuyona e-hailing uma ngawuthi mhlawumbe nizothina nabantu abablockwa ngenxa yezathu ezithile kanti nina niqinisekisa kanjani ukuphepha kwamakhasimende ukuze umuntu ablockwe ublockwa ngoba kukhona izinto akade eyifakile kwi-e-hailing ekuyezakhe wase wane behavior engekho right eyenza ukuthi azagcina seblockwa kwi-app it's either kukhona icustomer la complain ngokuthi utrayile ngabe ukuthi akahloniphanga bese begcina bethatha inqumo zokuthi akablock but uma ngabe sekuthiwa khona udriver abablock yilabo driver akade besebenza vele kwi-e-hailing uthola ukuthi useme emashop umuntu uyaqhweba isetolo ufuna yonke lento ukuthi woza mfethu ngikuthathe ngo150 lo muntu kade esebenza kwi-e-hailing uyazi ukuthi kwi-industry e-hailing kuhamba kanjani even nathi njengoba ubona kukhona let's say uBolt isikhathi esiningi into eyenzakalayo uthola ukuthi umuntu uyakwazi ukwenza i-app yakaBolt manje a request ngayo ngoba i-customer verify angalutho uthola ukuthi udriver sebelimala kanjalo lo muntu une trip A1 uyaqala ukurequesta manje uzothi mayisenza ubugebengu ngaleyo nto leyo yaphinda ishintshe ingakho sacela ukuthi uBolt kwesisikhathi siyacela ukuthi kube kufane nathi uma request umuntu angimbone ukuthi uyena lo muntu but kuyafana futhi ngoba wena mawufika uhamba nabangani bakho no4 angikwazi ukuthi mina ngizothatha wena kuphela bese ngithi ngizohamba nawe ngoba wena urequestile so laba fowethu kulaba abanye abangenayo ama-app ngasho ukuthi abanye baba benza ubugebengu ngoba ekugcineni umuntu ufika aqhweba umuntu lapha mangabe esemtsotsa umuntu uzotholakala kanjani lo muntu loyo kanti thina masithi usebenza nge-e-hailing urequestile walandwa kini wahanjiswa kini wena futhi wena uqinisekisile ukuthi imoto ngiyibonile yona udriver uyena so mayithatha lo muntu uzokwazi ukuthi umsecurity ukuthi umfune usitshele ukuthi nanga umuntu engimrequestile uhamba ngemoto ethize lo muntu okuqhwebile kade uyihambela wena navumelana ngo150 ayikho into esingakwazi ukuyisho so kule statement esikamfowethu ukwazi ukunikeza isithombe esicela siyacela ukuthi aveze imoto eya request udriver request ukuthi wayibizwa ngobani imoto kwakuyimoto uhlobo lolu lemoto kwakuyisikhathini esukaphi ngoba mangabe kungaveli ima record lapha kuBolt kunzima ukusho okusho ukuthi mangabe kuzovela istatement ngoba yena uthi i-trip ya wipe yasusa okusho ukuthi ngale la kusave khona ama trip kaBolt ukhona umuntu okwazi ukungena ngale phela kaBolt khona kaBolt njengana mangizothi la ekhaya njoba ngila eCruise kune account la ekhaya umuntu okwazi ukusebenzisa i-account lo muntu uvumeleke ukusebenzisa i-account yabo uma save wala ekhaya ake ngisho njalo so ukhona nomunye umuntu okwazi ukuthinta i-account ngaphandle kwalo muntu ovumelekile la ekhaya athinta i-account so ingakho ke sithi no Bolt uyakwazi ubona i-trip eyenzekile ingakho futhi uBolt eyayikwazi ukuthi mangabe ukuthi khona umuntu obanjiwe ubekade requestile imoto uzoyiveza uzosho nansi imoto ekade isuka la ngaleso sikhathi leso udriver uzokwazi ukuthi ablock investigate na udriver nithi senkundleni zokuxhumana kunilimaze kangana nabantu babhizi babhale enkundleni zokuxhumana bathi
uBolt awudelete ususwe kulimazini Abafowethu abaningi including mina ngiphila ngayo e-hailing. Yabo, so uma ngabe kuzothiwa uBolt awusukuthi kukhona abantu aba-honest abasebenza honest la emgaqweni abangeke basebenza ubugebengu ngalezi zinto esizisebenzayo. Kukhona abantu abakhokhela zona lezi imoto ngawo lo Bolt and Uber esisebenza la emgaqweni. So uma ngabe kuzoba khona umuntu ozosebenzisa i-platform yokuthi uBolt awususwe ekubeni singenayo information egcwele yokuthi wagcwelezeka, kuhamba kanje, sizophila kanjani, kuzophilisana kanjani? Ngoba phela fanele umuntu acacise ukuthi uma ngabe uthi kwenzeka nansi into eyenzeka, ngicela ukuthi ningisize nansi imoto yangibamba bese sithola le information njengana le. So uma nithola ubufakazi njengamanje ukuthi mhlangane noma beyahlangana ngizwa la mangaphosisi khona kuyena kuvezile ade nikhuluma kwendawo ukuthi ngizovula icala, nizolivula ndlela ngicala icala liveli likhona emaphoyiseni. Kodwa manje besothi thina sizocela ukuthi amaphoyisa asebenzisane nathi ngendlela ukuthi lo driver lo ubafu mangabe ukuthi unesiqiniseko sokuthi lento yenzeke akaveze yonke information efonakalayo. Uma ngabe kungenjalo kofanele avule icala lokuphazamisa ukusebenza nendlela esisebenza ngayo, ngoba egcineni okusho ukuthi khona abantu ekufanele baphelelwe itoho ekhuluma iphutha. kusho ukuthi yini enizogcina nivula icala manje? Kofanele silivule icala. No Bolt besingamncenxa futhi naye ukuthi akalivule icala lokuthi uphazamisa indlela yokusebenza kwakhe la eSouth Africa. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Kube nendzaba le trenda kulaphana etinkundleni tokuxhumana TikTok leligama layo kunguSimthande wakamiyeza, uSimthande Miyeza labaningi bangabe bamati ngasikoni laphana ku TikTok. So today awubanjwe inkonzi ngibhodi wakaBolt and wakhuluma nje ukuthi bamthathele konke, bamkhuthuza, bamjayivisa futhi nje nabamkhumuleni impahla, and people started feeling very sorry for uSimthande Nkosi yami. Nangokuthi siyamati osikoni uhlala tidlalela, uhlala tihlekela ukuthi bantu labanjani labanelunya labaningi bantu. They started deleting my apps abo eBolt, saying ukuthi clearly ayikho safe kesana, clearly didn't tikanda letendakala because it's not the first time siva into lefana nalena. So uthi bhuti wakaBolt laphana bakhulumile naye, bahlala naye phansi uSimthande, babuka ama history yakhe, bafuna kubona ukuthi ngiphi le trip lebamende anjalo kuyo, abatholanga history but bathole from my previous akhe la ake wagibela ona, but the current one la bayifuna kubathi abayitholanga ku history yakhe. Bathi kwendeke kanjani ukuthi aclaim ukuthi awubanjwe umuntu wakaBolt kuba akabanjwanga umuntu wakaBolt. So people are saying ukuthi uthini kahle kahle babelokithi uthi labelona uSimthande unemanga, maybe he created this whole story, but for what? That's the biggest question lesinayo sonke ukuthi kungani angaqamba amanga ngento lefana nalena. Abantu abaningi they are starting to doubt him, saying ukuthi hayibo wena awudlali ngathi nje owesikoni sesikhali kangaka, awudlali ngathi nakuphela bathi ihistory yakho abayitholi kwente kanjani lo. But some people are still defending uSikoni, saying ukuthi ngeke azacamba amanga uSikoni. Why angacamba amanga? Vele ama-Bolt drivers akhohlakele, most of them njena bayabambana bayatsotsana. So people are saying ukuthi we I say right. Oh, please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.